Ngikubingelele ngegama likaJesu kuphi nakuphi lapho ukhona khona. Utholeke naleli thuba lelihle lehlelwe nguNkulunkulu ukuthi uve naye iRhapsody yamaqiniso lokulivi laNkulunkulu lelibhalwe ngumfundisi Chris Oyakhilome DSC DSC DD. Lamuhla ngilesibili ting-18 kuFebruary 2025. Namuhla umfundisi usifundisa ngokuthi livi leliphilako nalelisebentako. Amen. KumaHebheru 4 verse 12, livi laNkulunkulu liphilile, linemandla, likhalipha kwengca inkemba, lesika ngetinhlangothi totimbili. Lisika lidzimate lehlukanise umphefumulo nemoya. Emalunga nemkanja lehlulele imicabango netifiso tenhlitiyo. Amen. Umfundisi uthi, Ngiyalithanda lohumusho le-James Moffatt ngendlela lelibeka ngayo leli vesi lelingenhla lithi, ngobe livi laNkulunkulu liyimvu lephilako liyasebenta futhi lisika kwendlula inkemba lekhalipha tinhlangothi totimbili lidzimate lihlukanise umphefumulo nemoya. Emalunga nemkanja hlolisisa yonkhe imicabango kanye netinhloso tenhlitiyo. Liyivikelelo liyimvo lephilako. Amen. Lihumusho le-Amplified lithi liyaphila futhi liyasebenta ngoba livi laNkulunkulu liphilile futhi liyasebenta futhi ligcwele emandla. Amen. Likhalipha kwengca inkemba, lekhalipha tinhlangothi totimbili, lihlolisisa lize lihlukanise umphefumulo nemoya, kuphelela kwemumvu kanye nemalunga nemkanja ekujuleni kwendalo yevu. Livete futsi lehlulele nemicabango kanye netinhloso tenhlitiyo. Asewucabange kugcwalisa umoya wakho ngelivi. Litawuba nemtselela lomkhulu emphefumulweni kanye nasemtimbeni wakho. Uma kucindzetela kwemphilo kufika, uma tingcinamba temphilo tikufonya, livi lelitawuphuma. Amen. Futsi livi laNkulunkulu liyindlela yekudala yaNkulunkulu litawukhicita loku lelikukhulumako. 1 Timothy 4 verse 15 uthi, Khuthala kakhulu kuloko, khona batawubona kuchubekela kwakho embili. Aphindze Joshua 1 verse 8 athi, emavi alencwadzi yemtsetfo angesuki emlonyeni wakho, uyawucabangisisa ujule kuwo busuku nemini, kuze ukhone kukwenta konkhe loku lokubhaliwe kuwo. Khona-ke uyawuphumelela kube kuhle kuwe. Esikhundleni sekukhatsateka ngekuphila kwakho, wetama kuva konkhe sekukhatsateka ngekuphila kwakho. Wetama kuva konkhe lokumncane kwemizwa emtimbeni wakho. Cabangisisa ngelivi. Livi litakugcina uphilile futhi uphephile. Uma uhlangana nebulukhuni, phendvula ngelivi. Livi laNkulunkulu liphethe emandla egucula timo, liphindze lilethe imphilo kuso sonkhe simo. Amen. Kuchubeka nesifundvo ungafundza Isaya 55 verse 11, 1 Petro 1 verse 23 neTaga 4 verse 20 kuya 22. Amen. Kulesikhathi senyalo sitawusho nawo umthandazo, utawusho emva kwami uthi Babe lotsandzekako, ngiyabonga emandla elivi lakho leliphilako lelihlala kimi. Livi lakho ligcwele emandla, linika emandla futsi liyaphumelela. Futsi ngiyamemetela kutsi likhicita imiphumela empilweni yami. Angivumi kwesaba noma kukhatsateka ngalutfo. Esikhundleni saloko ngikhuluma livi etikwaso sonkhe simo. Ngati kutsi litakufeza loko lelikhuluma ngako liphindze lilethe luvumo. Egameni likaJesu Kristu. Amen. Haleluya. Ngiyathemba ukuthi uyijabulele kakhulu iRhapsody yalomuhla.